Isigubhu sokthwala hayi ukuthi fanele isigubhu size sibe sikhulu noma sibe singanani. Into ebalekile umuthi. But kuyenzeka sometimes isigubhu kuthiwa kubalekile ukuthi sibe sikhulu. Because ku depend izinto ezifakwa phakathi. Mawukhuluma ngesigubhu sokthwala, sesikhuluma ngento enje. Ilento le isigubhu. Isigubhu kahle kahle nothi ukuthi uphakanyiswa ngaso. Into ophakanyiswa ngayo umuthi ongena la. Isigubhu kuyinto ukuthi iqoqo lo muthi wakho uyubambe ukuthi ungachitheki ngoba ngeke sithi sikufakele ebhodleleni. So masikhuluma ngesigubhu sokthwala sikhuluma ngalento le. It's either ufuna esokuthwala, it's either ufuna esokuphakanyiswa. Isigubhu sokuphakanyiswa, ngitshela ngesigubhu sokuphakanyiswa ke siphume kwesokuthwala, sikhulume ngesigubhu sokuphakanyiswa. Isigubhu sokuphakanyiswa ufika nesigubhu esingaka noma ngaba sikho omnyama but sibe singaka. Up to you ukuthi ufuna sihlobise sibe nobuhlalo. Usibeke la bese sikunikeza imithi ozoyaka uyisebenzisa. Le mithi ozoyaka uyisebenzisa sizokunikeza umuthi ozoqhuma ngawo for 7 days. Siphinde sikunikeze umuthi oyigobongo ozowuphahla ucele edaleni zakini. Mawenza igobongo ke already amakhandlela awu7 afuneka amashumi awu14. Uyophahlela kini. But lo muthi mawuthatha uhamba nawo uyakini ngizokunikeza omunye umuthi engugayile ngomix oyisiqungu ozofika uchele ngawo egcekeni ukuze makuthi kini igceke lakini ngcolile noma kunesilwane esikhona egcekeni singakwazi ukuthi si-affect lo muthi lo. Noma ngabe khona imithi engcolile leli gobongo liphahla lingakwazi ukuthi li-affecteke. Kuzofanele nginikeze umuthi onguxube nesiqungu ozochela ngawo egcekeni. Mawusuchelile kuyima ubeka igobongo. Mawubeka igobongo lakho ukhuluma ngalento ozoyilanda ukuthi ngifuna ukuyolanda ukuthi ngicela niyamukele. Lento ngoba ngifuna ukuyoyilanda ngiyoyilandela u1 no2 no3 no4 no5. Ubike yonke into oyifuna bese uyabuya ngosuku lesi8 bese siyakunikeza into yakho sikufaka inhlanga ugoduke usebenze umsebenzi wakho uqhubeke kuye phambili. But into ebaluleke kakhulu la kwisigubhu umuntu mekuthakatha akulula ukuthi akuthakathe. Umuntu okujahayo akulula ukuthi akuthole ngoba la umuthi usufake la ufake egazini and kuhlukene ukufaka umuthi egazini ungathathi isigubhu nokufaka umuthi egazini uthatha nesigubhu sokuphakanyiswa because usukunikwa amandla extra noma ugcatshwe ufaka umuthi vele usukunikwa amandla extra but lokho ku-perfect kakhulu ngoba wana okokuqala mawufika enyangeni uyogcatshwa ufika egcaba inyanga uhamba kodwa ukuyekini usiyosebenza into yakho 1 mhlawumbe ukuze kuphela unyaka ungakazi usebenzisa umuthi. Okokuqala kunomuntu obuya kuthakatha wazi njengoba uthenga imoto kunomuntu ohamba yenyanga nomakhelwana akho oyokuthakatha ofuna umuthi ukuthi akushaya. So isigubhu sibaluleke kakhulu ke mawufuna ukuthi uthole into yokuphakanyiswa amandla extra ukuze wazi ukuthi isigubhu sakho the times usibekile umuthi ufake kuwena egazini usebenza kuwena ngesonto nangomgqibelo mawukuthi isikhathi kusuke kusuku lokuthi uphahla esigubhini sakho uyaphahla umgqibelo isonto ngomsombuluko uyasebenza into zakho ihamba kahle. Ngolesibili kunomuntu okuthakatha uyahlala lo muthi. Ngolesithathu kunomuntu okuthakatha uyahlala lo muthi. Omunye uyasuka omunye uyahlala. Ngolesine kunento ozoyeqa owumeqo. Lento already vele iyahlala. Kube ngazuthi izinto zakho seziyavaleka. But mawunesigubhu akulula. Ngoba ngisho ngakuthakatha umuntu umgqibelo isonto engithi nje umsombuluko ulesibili ulesithathu ulesine ubuthi amabhadi wonke kodwa ngomgqibelo uyesigubhini sakho. Mawususithi isigubhu sakho siphahla kanje kunyakaza lemithi la egazini kuwena sekusuka yonke lento embi into yakhe ihlezise